Kuyintokozo khuluma nawe kama uPastor Ningi channel Flick. Akukuningi secela kwena ukuthi inamba isenze kuphela ngomlandeli le channel. Ubungayena umlandeli le channel awunalo ilungelo lokuyisensa le number. Ngiyacela. Ngiyayithoba ngiyasehlisa. If awuyena umlandeli le channel uyisensa le number. Number isenze kuphela kusona 9 ntambama kuphela hayi kuma calls, hayi ku WhatsApp empeleni kuma calls kuphela, hayi ku WhatsApp, hayi kuma SMSs, hayi kuma voice note please. Isithembiso sithe ucela ukubuza mhlonishwa kusho ukuthile uphupha uhlambe emanzini angcolile bese uphuma kunethe-ke ngiyabonga. So angasiyibheke yokunetha, sizobheka leyo kuhlamba emanzini angcolile noma ukugeza emanzini angcolile noma ubhukude emanzini angcolile kuyafana. Omunye ngathi ukuhlamba, omunye ngathi ukugeza, omunye ngathi ubhukude emanzini angcolile kuphi. So number 1 ngokujwayelekile la uma uphuphama ugeza noma ubhukude noma-ke uhlamba kupha lobu amanzi angcolile, ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka kumele ukhuleke kakhulu noma-ke uthole usizo lwabelaphi ngoba kisitha sigadla kabi ngento eyisichitho. Number 2 omunye ngibheka kanje, kwesinye isikhathi uma uphupha ugeza kuyabe uphawu lubi uma amanzi angcolile, olusho ukuthi udinga umkhuleke namandla noma usizo lwabelaphi ngoba ushaywa ngesichitho samsana nokupheshelwa amanzi amnyama ukuze ungalungelwa ilutho. Shuthi uma kukhona mhlobo umthakathi usuke ezama lokugadla ngesichitho noma ngesichitho suke samsana nokupheshelwa amanzi amnyama ukuze ungalungelwa ilutho, ingavela into la khona ugeza ngamanzi angcolile noma ubhukude amanzi angcolile noma uhlambe amanzi angcolile. Amakhosi esibili chapter 2 verse 19, kepha abantu bomuzi bathi ku-Elisha bheka isiza somuzi sihle njengoba inkosi ibona, kepha amanzi mabe izwe liyabhulubisa. Kanti-ke 3 kuyenzeka futhi isikhathi uphupha ugeza noma uhlamba noma ubhukuda kuba uphawu amanzi angcolile. Suke komunye umuntu lungakhomba lo muntu lo mhlobo umuntu osabhuqabhuqa izono, umuntu osaphila ezonweni, umuntu osaphila nemikhuba obumnyama. EkaJakobe 3 verse 11 umthombo uyakhipha amanzi amnandi nababayo emgodini munye la. 4 futhi uma ugeza kuba uphawu amanzi angcolile, lusho ukuthi ungase mhlawumbe uhaqwe ithunzi elimnyama ngenxa yesifo singake sehle ngekudala. So omunye umuntu kuyenzeka iphuphe ebhukude amanzini angcolile kanti kuzoshona, kunomuntu ozoshona. Amakhosi esibili chapter 2 verse 21 usho kanje uJehova uthi-ke ngelaphile lawa manzi akusayi kuvela ukufa kuwo nokubhuluba. So besibheka la ukubhukude emanzini angcolile, ukugeza emanzini angcolile, ukuhlamba emanzini angcolile, kuya ngathi usenza liphi igama, ukuwabona amanzi angcolile kuyafana. So it's either you bath yourself, you are bathing in the dirty water, you're doing a cleansing in the dirty water, you are swimming in the dirty water. It's almost the same thing, it has a same meaning. Samakhulu, be blessed. Yes, kwabanye abantu uphupha amanzi angcolile baye babone umuntu osuke ezokhulelwa, angayibona nje ibhukude amanzi angcolile njalo njalo kanti uzokhulelwa noma kunomuntu okhulelwa. Kodwa-ke number isection lokho, be blessed.